Oh, sangena sangena, vala amasango, sesifikile, seyifikile zasehostela. Sengishimbo ngizoshwele, siyashadisa, sekushubile namhlanje. Silaso phifindo ongumdali selidalile lo suku, alisodonga lafezeka, wanibusisa ngothando oluzuzile nobabili together, nasunza kulona nathokoza. Ngakho makube happiness, nithokoze, ngiqede lo mnyaka bese ngabo nifasa ifindo lokugcina, senginifanisa namawele ugcina nogcine. Bengicela kugcine lothando luyigcino, umkhonyana ulale ngalele, esibuza ukuthi kazi kuzokwenzakalani, kanti futhi nomakoti awulale ngalele, phenduphenduka phela useyoba nkosikazi, kazi yozala nkomoni, balale bengalele ba. Oh, ingavumi le, ungavumi le futhi. Bamba, bamba. Apho. Yebo ndoda, baba Nkonyane, akekho ofuna ukudiva nje. Liwe naye, nakho. Kuya ngapha baba lumlelo. Hayi, ngizela manje. Mhlawumbe umbamba lo umlelo ongaphambili. Hayi, right. Ngoba ngikufresh umsipha ngenza ukuthi ungakhayi, ungakhayi. Angithi yini wena mzukulu? Zikhipheni-ke lezi ezimbili, lezi ezinye zalo. Ayisali sibayini. Leyo nenkonyane yayo. Phuma nentambo, omunye uzoyishaya ngemuva. Hamba phambili. Lilizelani phela kwaphuma inkomo kwangalelizelo. Hawu. Inkomo zokubheka. Ayigubha mntana. Baqhubeka. Ilethu izophuma esangweni. Mkhulu. Ngobe sakho ngobese, njengoba thi sike sakhuluma endlini. Yizo-ke lezi Hayi, mpahla Nkonzo, lezi Andile, ayize ngapha, esephumile iyophuma ngobese. esangweni, ingayi le. Ey'hambayo eziyale kubo kwamaZulu. Besisho nje maqhungebe ukuthi ningasho ukuthi sifike sangena esibayeni sakhipha iy'nkomo, singashashongo ukuthi lezi-ke ey'phumayo-ke yizo yini, yizo maqhungebe ngobese. Ngobese. Zingamoki-ke lezi nkomo, zingamoki nomholi. Asibuye ibuye namakoti. Nimkhuleke umakoti. Kungabikho namsindo la ekhaya. Yilokho-ke Macongo. Ngobese. Ngobese. Sekukaningi ungenzele, oh, wena ungiphethe kahle. Sekukaningi. Iphopho. Sangena vala amasango sesifikile, seyifikile zasehostela sengishimbo ngizoshwele siyashadisa sekushubile. Namhlanje silaso phifindo ongumdali selidalile lolusuku alisodonga lafezeka, wanibusisa ngothando olususile nobabili together nasunza kulona nathokoza. Ngakho makube happiness nithokoze ngiqede lo mnyaka singabona fast ifindo lokugcina senginifanisa namawele ugcina nogcine bengicela kugcine lothando luyigcino umkhonyana ulale ngalele sibuza ukuthi kazi kusokwenzakalani kanti futhi nomakoti awulale ngalele phenduka phela useyoba nkosikazi kazi yozala nkomoni balale bengalele bavuka sebelele kulodwa iso sengishiso nabona qhabe ngakho qaphelana abaqhabe banganeziphile ngothando lomanga nobabili munye ndawonye forever msize engathembisani izithembiso zingekho ngoba lezo ithembiso izona eziyohlukanisa loluthando lwezithembiso. The promises must end and you two guys please take care love each other. Bosingabo hluzekane emqondweni umshado lwabona nesi umdlalo uyabona umdlalo uzodlala lapho senidlala seninqatha. Mfethu. Yewe ndoda msudlisa i-team yabona uyadlisa i-team manje. Yabona abafunda abagqokele emhlele lapho. Hayi bazohamba phakathi indawo manje. Hambi ingane kanje phakathi kwazo. Until niyongena lapha nibafaka nje kanje. Bona baphathi indawo. Sithi abafethu kodwa abantwana besifazane thula kancane. Let's go. Bangahlala ngapha. Ababukela ingane zobe abadala nje bengahlala ngapha. Thina. Thank you. Izitha. Sakubona. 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 Siyasivula isikholo ngo-50 rand. Sicela cela iy'nsizwa ney'ntombi zize izosebenza. Iy'nsizwa ney'ntombi zize izosebenza. Ngaleli phepha nje leli ngithi ngiyawuqhuba umdlalo. Ngithi nalo no, liyaqhubeka la sihamba khona endleleni, nawo uqonda abahlali. Ayizimali. Abahlali sivuliwe. Inkolo ezivaliwe. Ayizimali. Uvaliwe ukongo bese no namhlanje ufuna iringi maZulu. Uthi hayi shadani. Ele. Ngoba nengoma, ufuna nengoma sithi imali le. Ingoma. Ngoba lathi Uyakhuluma usisi la. Thina AmaZulu uyakhuluma la. Uthi lesi sikole uthi asivuleke lesi sikole. Kokotha abakhulu kokotha abancane kokotha nathi ngoma ekhaya. Mina mncane kodwa lesivula isicholo la ngalo. Ngobese lesi sikole uyasifuna ngalo hamba umshana amaZulu. Anele uthi ngale mali wevula isicholo lesi. Yes. Hayi, ayikhona emaphakatheni ngalokho. Ayize bafowethu. Wenza nemali, ayizi imali. Uthandeka Masango cha. Isikolo sisavuliwe na u10 rand wakhe. Sengingabelungu manje. Ubona umfowabo bese la uthi hayi. Ngalo 10 rand wakhe. Awuqhubeke umdlalo isikolo sasivulile. Yebo kuba yinje uthi la hayi ngeke ngo-5 rand umdlalo uyaqhubeka uyavula isikolo. Ngiyakhala ngomameka sazi isipho sikhona yini. Balance speed point. Hayi mfana ngihamba ngisinkundla ngihamba manje. Khala umfana ngoba sekuthi ngalokho ngihamba wonke umuntu ola akadlali imali. Ngikhuluma ngemali ngikhuluma ngakho. Sekungishintshele ukukhuluma. Ungishintshele ukukhuluma kuthini? Uthi madlada ngoba hayi, sivala manje isikolo. Walani? Yey, ngisenkingeni la ngiyafula ngiyafala. Yey, uthi ungoza hayi. Hayi ngihamba nomadlada ngiyazivala nami lesi sikolo. Hayi man. Awashintsha ukuthandeka manje uthi hayi naye uyasivala naye uyalekelela khona la. Yabona ngoba imali. Ngithina. Udlala uqhubeka ngo-10 rand sekuvalelwa umuntu kanje. Uthi ngazona wangu bese no hayi. Valani lesi sichazo. Valani lesi sichazo. Hey, uthi umavula wamazwele wena wazogana uzuvala lena ixola wena. Khuluma ukushaka manje. Yebo, khuluma ngomunye umuntu la. Ngiyabani? Useqondana nomkakhe la ngalo 10 rand. Hayi nomgobe sizovuma. Akathathwa nguthembeni webhala angamuza mhlophe kamjwayela. Elethu. Osifuna ukuyazisa Ncane. Uthi umdumzeni umntu bese uyaziveza la ima khona 2 elethu mali. Hey, umakhanda uthi ayikho. Makhanda 2. Makhanda 2 hayi. Waqhubeka umdlalo. Yini? Hayi, mamkhulu maqulu. Bathathu ndabona. Mamkhulu maqulu. Hayi bathi umdlalo aqhubeke la mdlalo la wona bangaboni. Hayi mango baselapha ukuthi cha. Hayi usiyazivala ke manje isitolo. Lokho sirani. Usiyazivala manje isitolo. Vala ngalokho. Ngoba uthi hayi ushiswa ilanga yana manje hayi. Seshiswe ilanga manje. Uyakhuluma umama la. Umama bafika noma umaqaba nganyama amaphepha. Bathi khiphani bahasha bona manje ngabe ilanga. Hayi bo mama sebeyikhiphile imali. Uyaqala futhi ngobese ngapha. Bavuni. Umuntu ngoba bafuna bangibonile ngiphumile. Ubani ka? Eh? Ukamuzo. Hey nokamuzo naye hayi ozosofana. Wena ubani? Shona igama lakho ubani? Shona sami ngijabule mina thini? Ukamuzo. Ngiphethe umnqobi la nomama wakhe. Bathi hayi uthi umama ngiyavala, umnqobi ngiyafuna. Hazi. Hayi bafowethu, hayi konakele. Uthi umkhwenyana hey ngeke lengane yomuntu boshiswa ilanga hayi. Akho Siyabonga. Cela amakoti beze ngapha. Amakhomphanyana babe ngapha. Cela Hello, singabe sisaba nayo leyo chance leyo. Cela ningene ngapha. Into lesefuna ihlala ngapha uzambona. Siyabonga, sicela sithathe iy'ndawo zethu. Siyabonga. Sanibonani. Wena uzokhuluma ubhekise unkosikazi wakho okhulumayo othanda ukukhuluma iy'lokotho ezinhle. Mina Nontokozo Khalile ngiyavuma ukuba unkosikazi wakho. Hayi. Sangena vulana amasango sesifikile. Seyifikile zasehostela sengishimbo ngizoshwele siyashadisa sekushubile. Namhlanje sila sobopha ifindo ongumdala uselidalile lolusuku alisodonga lafezeka. Wanibusisa ngothando oluzuzile nobabili together nasunza kulona nathokoza. Ngakho makube happiness nithokoze ngiqede leyo mnyaka. Bosi ngabo nifasa ifindo lokugcina senginifanisa namawele ugcina nogcine bengicela ngigcine lothando luyisigcino. Umkhwenyana ulale ngalele esibuza ukuthi kazi kusokwenzakalani. Kanti futhi nomakoti nawe ulale ngalele phenduka phela useyoba nkosikazi kazi yozala nkomoni. Balale bengalele bavuka sebelele ngelilodwa iso. Sengishiso liyabona qambi mangakho qaphelana abaqambi mangabanga neziphile ngothando lwamanga. Nobabili nimunye ndawonye forever nisize engathembisani izithembiso esingekho ngoba lezo ithembiso izona izohlukanisa lothando lwezithembiso. Empty promises must end and you two guys please take and love each other. Bosi ngabo hlusekane emqondweni umshado lwabona nese umdlalo. Uyabona umdlalo uzodlala lapho senidlala seninqakisana ngothando lwenu. Wo yimani kanjalo ke ningizwe kahle ngale kondlo cha angijulile kodwa for sure ngisijubile. Bengicela nilalele nilalelisise leli ifindo lokugcina nilibambisise. Hayibo phela namhlanje usuku olukhulu nakanjani ungabuzuma. Badedeleni bebungaze bese niye kumona. Nina nahlangana moya moya nabonisana nabhekana emehleni tshelani ukuthi niyathandana. I hope nama promises natshelani ukuthi nohlukanisa ukuba.